Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akusale ukulimaleka abantu abayisithupha namhlanje ekseni eMdloti Beach ngesikhathi kutholana phezulu amatekisi amabili kanye nezimonto zonogada ezimbili. Kwenzeka Kwisphihli Sengozi. Nginibingelele ngiphinde nginamongele kuphinda kuphi lanibona khona le video. Mangiqala usijonele likhasi wamelekile igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Akusala umshayeli wetekisi oshayele ebudede ngesikhathi edala Kwisphihli Sengozi namhlanje ekseni eMdloti Beach kugcina akushayisana ezimonto ezine. Kuba lo matekisi amabili akanye nezimonto zonogada ezimbili kugcine kulimale abantu abayisithupha. Uphiko lonogada reaction unit South Africa namhlanje ekseni ngopast 7 luthole ucingo beliphuthuma luvela kubantu abecela usizo ukuthi khona izimonto esezishayisene. Bafice amatekisi amabili ebandakanyeke kule ngozi kanye nezimonto zonogada ezimbili ezayo reaction unit South Africa. Kulimala abantu abane abasesimeni esibucayi kwathi ababili abathola imhuzukwana. Kubeka ukuthi kulabantu abalimele bekhona noyedwa owesifazana obeseteksini othe naye ukulimala kabuhlungwana. Ngokusho komthombo ozibonela kubeka ukuthi somatekisi uyena odale ingozi le njengoba ubeshayela kudedengu ehambe esika izimonto endaweni engafanele. Kube sekufika bezosizo lokuqala khona endaweni yesigameko kanye nemetropolis ukuba bazotakula abantu abathe balimala kabuhlungwana. Abantu basale beshaqekile ngaso lesigameko. Bafethu ngizofisa ukwazi ukubhala kweni ngalo lo daba khona lapha ku comment section. Manager intathelo YouTube sangiphuma kanje ngithi hongibambe evidweni elandelayo.